Yazi bafowethu, sanibonani. Yazi usathane noma ungamsebenzela kanjani, noma ungamjabulisa kanjani, yena ngeke aze akuthande. Noma ungamjabulisa kanjani, noma ungamsebenzela kanjani, uyohlala ekunyanya nje wena, ngoba vele nomkhulu lo okuye inzala abantu Adam noEva wabanyanya kudala, washo futhi ukuthi nenzalo yabo uyohlala enyanya, angeke azayithande ngisho kweliphakade. Ngifuna ukukhuluma ngoSathane ke namhlanje. uSathane uneyingane ezu-70,000. Iyodwa ingane kaSathane inamadimoni awu-70,000 asebenza ngaphansi kwayo, engamelwe ile ngane kaSathane iyodwa inamadimoni awu-70,000. Ake ngutshela indaba-ke ngoSathane, ubheke wena ukuthi kwenzakalani ezweni sakhile, bese ulalela le nkulumo le engizokutshela yona, bese uyangitshela ukuthi apha mangami. Omunye ubaba wayekhuleke imbongolo, wayekhuleka eduze nensimu, wafike wayifasa, waseyishiya enzela ukuthi ingangeni ensimini iyophoqoza umbila wabantu. Bheka-ke ukuthi uSathane ufike enzeni. uSathane wafike wakhumula imbongolo, waseyathula wabukela ibhayisikophu. Imbongolo mayeseyikhumulile, imbongolo yangena ensimini yaqala yaqhoba umbila. Waqhamuka umnini insimu, wayibona imbongolo ensimini iqhoba umbila wakhe, iphoqoza umbila wakhe, wakhipha isibhamu wayidubula, yafa. Uyabuya umnikazi wembongolo, ilanga selibantu bahle, uthi uyobheka imbongolo yakhe. Mayefika imbongolo uyayithola ikhunyuliwe, uma yayibheka uyayibona ensimini ibhabhalele ifile. Uma yesondela kuyo imbongolo uyabona ukuthi idutshuliwe. Uyaqhamuka umnikazi wensimu, uthi le mbongolo yakho uyayibona ukuthi yenzeni ensimini yami, uphoqoza yawuqeda umbila wami. Ngakho-ke mina ngiyidubulile ngoba ngazi ukuthi ubungayifasi ngani. Umnikazi wembongolo akhiphe isibhamu, akhuphule uhlavu, adubule umnini insimu, ngoba ebulele imbongolo yakhe, amdubule afe. Izingane zomnini insimu ziyezwa uma ngabe kuqhuma isibhamu, ziyaphuma. Uma ngabe zithi ziyafika zithola ukuthi umnikazi wembongolo usedubule umnini insimu, ubaba wazo wambulala. Nezingane bese zidubula umnini imbongolo, zimbulale. Lubhebhetheke udlame, ubhebhetheke umkhosi uyofika eyinganeni zikamnini imbongolo, ezwe umnini imbongolo ukuthi izingane zikamnini insimu sezidubule ubaba wazo. Nezingane zikamnini imbongolo bese ziyahloma, bese ziyahlasela, bese itholana phezulu. Isuke lapho ibhebhetheke manje kube yimpi yomphakathi, isuke lapho kube yimpi yesigodi, kusuke lapho kube yimpi yomhlaba wonke. Ubani oqale lento? uSathane, ngokukhumula imbongolo. Kodwa yena yonke lento esiyenzekile akangene lapho, yena ukhumula imbongolo kuphela. Noma ungamthatha yena ekhoti, uthi ndoda kunje imisebenzi yakho, uSathane uzovela ehlekela athi mina okwami ngikhumule nje imbongolo kuphela. Bonke laba sebebuleleni abathunywanga yimi. Kunjalo-ke bafowethu, njengoba sila kule nkundla yokuxhumana, ngithe mina vula ingqondo ulalele into engikutshela yona. Wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin.